Private investigator keeps it a poet. Dear Mr. President, I'm here for you. Iqiniso sesiyalazi kumina kodwa sesilinde ukubizwa liphuma emlonyeni wakho. Iqiniso sesiyalazi kumina kodwa sesilinde ukubizwa liphuma emlonyeni wakho. Sesiyawakholwa amahlebezi olundaba ukuthi izwe libulawa ngenhloso. Kungani asinganikwa ilungelo lokuyofakaza ePhalamende manithathe izinqumo ngathi? Kungani siqhamuka sesitshelo wenu anezincane ukuthi senzeni engasilutho? Noma amalungelo esasinikwe wona sesiphucwe unqaba umuntu ungayithandi. Kancane kancane umhlaba uyajika omkhulu kudala bebebulawa amaphungu kodwa nje sesibulana sodwa. Uhulumeni uthengisile ngathi ezizweni zangaphandle silandela icorona. Iqiniso uhulumeni sesiyalazi kodwa sesilinde ukulizwa liphuma emlonyeni wakho. EPhalamende ngibangi ikhundla ngapha umphakathi uphile kumnyameni esikomgesi uyawucisha. Indlela ibhokile amathuba omsebenzi awekho. Itifleti sinazo sesikhethe ukuhlobisa ngazo siyibeke edongeni. Senze indaba. Uhulumeni wakhetha ukumba amangcwabo umizwe ekhala ngesipho esibhokile ubhubhane. Uhulumeni siyazi sibaningi kakhulu ngeke ukwazi ukuyiveza zonke izidingo zethu. Mhlambe yingakho usiphungula inkinga usiphungula kabi usiphungula ngokusibulala usiphungula ngosithengise yifeni mani corona. Iqiniso uhulumeni sesiyalazi kodwa sesilinde ukulizwa liphuma emlonyeni wakho. Uhulumeni ugcina umlilo ngopharafini kahle uyabonani. Uthi asiyivikele esihlale endlini kanjani ngoba abanye bethu baphila ngokudayisa emgwaqeni. Asipiki khona okuhlokwenza ilwalethile amafutha asele inkembe emancane kakhulu asephelile. Abanye bethu besabulawa yiyona corona leyo sebeyobulawa indlala emakhaya. Mzansi singakhohlwa uhulumeni wethu ukhombela kwesapho usengayidla yonke nale mali yemjovo asijovo ngomjovo olongusitanye sonke. Uhulumeni iqiniso sesiyalazi kodwa sesilinde ukulizwa liphuma emlonyeni wakho. Mina ngifuna sizwe ngani sitholile ikhambi lesintu nathanda kulungela ungena emzimbeni womuntu ngoba nina baphethe ninganicebisi linganiletheni imali. Nina nifika nemjovo esingazi ukuthi iquketheni sijoveni sibulale mani makuyinhloso yenu. Uhulumeni iqiniso sesiyalazi kodwa sesilinde ukulizwa liphuma emlonyeni wakho. Ayisonga mani nomhlaba uqala phansi. Mhlaba eqala ukusikhothisa wathi wahlala for 21 days. Kwangokuyinsuku zanda sa-edeka. Uhulumeni ziningi iy'thembiso azenzile kodwa angayifesile. Ziningi iy'nqumo ayithathile kodwa angasitshelanga ngaso. Uhulumeni iqiniso sesiyalazi kodwa sesilinde ukulizwa liphuma emlonyeni wakho. Imali ongumkhohlisi ngiyavuma. Uhulumeni usikhohlisile ngemali kade ifika izifo kodwa ingaholelwa. Kungani bakufika le corona kuholelwa? Nomzansi ukhohlisekile ukhohliswa ama-350. Iy'mpilo zethu ezenhlala ngazo sikazi niyabonani. Ezepolitiki angifuni ukuyingena kodwa nithi umshwalense wenzeni? Mina umshwalense ngimkhumbula kabi uSuma. Izwe wayelithanda siphika imali ebeyidla kuyafana mana nalokhu uRamaphosa imali uyayidla. Amahlebezi asephumile sesiwazweni ukuthi nale mali yemjovo useyidlile wathenga